Sawubona, ngingu-Dkt. Arul Ebenezer Daniel. Ngilapha ukuze ngikuchazele nge-coronary angiogram. Ngakho yini i-angiogram? Ngakho-ke i-angiogram ngokuyisisekelo iwukuhlolwa kokuxilonga, akuyona indlela yokwelapha. Ukuhlolwa kokuxilonga, yini oyixilongayo? Uyaxilonga ukuthi akhona yini amaplogo emithanjeni yegazi. Ngakho-ke i-angiogram ingenziwa kunoma iyiphi ingxenye yomzimba. Ngakho ukwenza enhliziyweni uyibiza ngokuthi i-coronary angiogram. Ukwenza ebuchosheni uyibiza ngokuthi i-cerebral angiogram, nokunye. Pho kwenziwa kanjani? Kungenziwa ngezindlela ezimbili ezahlukene. Kunento ebizwa nge-C-coronary angiogram, kanti enye i-invasive coronary angiogram. Ngakho-ke yini i-C-coronary angiogram? Ngakho-ke bajova udayi emzimbeni wakho futhi udinga ukulala phansi ku-CT scan. Futhi bona benza izithombe zemithambo yakho yegazi egeleza enhliziyweni futhi bazohlola ukuthi akhona yini amaploki enhliziyweni noma cha. Manje ngokulandelayo ngiza ku-angiogram evamile kulungile. Ngakho-ke i-angiogram evamile yenziwa kanjani? Ngakho-ke thina sifinyelela emithanjeni yegazi noma ngesandla noma ngomlenze futhi thina sifaka i-catheter eya ngqo enhliziyweni futhi sijova idayi enhliziyweni futhi sihlole. Kuzothatha cishe imizuzu eyi-10 kuye kweyi-15. Yonke inqubo iyimizuzu eyi-10 kuye kweyi-15 futhi yenziwa ngaphansi kwe-anesthesia yendawo. Futhi umuntu ohlolwayo uzobe ephapheme futhi ungaxhumana nodokotela wenhliziyo. Uyobe uzibuza ukuthi, hawu nkosi yami, dokotela, ingabe uthumela i-catheter enhliziyweni yami? Yebo, siyakwenza lokho. Ingabe kubuhlungu kakhulu? Cha, akunjalo. Ngeke kube khona ubuhlungu ngenkathi i-catheter ingena enhliziyweni. Futhi kuyizinga eligolide lokuhlola imithambo yenhliziyo. Kungani ngingakwazi ukwenza i-C angiogram esikhundleni se-coronary angiogram? Ngempela ngiyesaba nge-coronary angiogram. Ngakho-ke i-CT angiogram inconywa ngobani futhi inconywa ubani i-coronary angiogram? Ngakho-ke i-C angiogram inconywa ngokuyisisekelo. Okokuqala, lapho wesaba ngempela, uyazi ama-catheter afakwa emzimbeni wakho. Futhi kuyanconywa futhi kubantu ukuthi uyazi amathuba okuthi ube nalesi sifo mancane kakhulu kulungile. Abantu abasha abanokungakhululeki kwesifuba okungacacile bayesaba ngempela uyazi inhliziyo ukuthi izoba nesifo senhliziyo noma cha. Ngakho-ke kubo i-C angiogram iyinqubo elula kakhulu engahlaseli. Kodwa kubantu okuthi lapho amathuba okuba ube namabhuloki aphezulu, umnumzane osekhulile, umnumzane onesifo sikashukela, obhemayo, bese kwenziwa i-coronary angiogram evamile. Ngakho-ke udinga izinsuku ezingaki esibhedlela? Usilve nje, ufika ekuseni wenze inqubo bese uhamba ngemva kwamahora 3-4. Ngakho yilokho kuphela. Ngakho-ke C kungenziwa ngendlela efanayo nge-CT angiogram. Yebo, kungenziwa ngendlela efanayo ne-CT angiogram, kodwa inkinga kuphela ukuthi uma uthola ukuthi kune-block ku-CT angiogram, udinga ukuza ku-coronary angiogram evamile ukuze uqinisekise.